Nginibingelele kuphi nakuphi lapho kufika khona ke wona lo mbukiso wakho okanye le video yakho ekulethela indaba eyisematheni njengamanje. Ungizwe ke usebhoke lapha na ke yena ke uMavundla naye ke lapha na ke uMashudula uthi ke lo mdlalo wabo noma lesi sketch sabo ke simnandi sona, kodwa ke njengoba ke sebeze bayofika nasesibayeni lapha na ke bonke sebekwenza ke umdlalo lokhu abakwenzayo sebesukela ke lona ke idlozi. Uthi uyazi ngempela ukuthi ke uMavundla ke akaganiwe, uganwe izo ke insimbi lezi ajwayele ke ukuyiphakamisa, njengoba ke simbona ke uMavundla ngempela ke ukuthi ke uyitsizwa impela ke ekhona ejimayo ke futhi ke isikhondla eyisikole. Ngabe kuthini ke okwakho uPaula Mbukeli lapho ekhaya? Ngabe ke umdlalo ngempela yini noma ke into ke yangempela, njengoba ke ungizwe esho ukuthi ke bayadlala uMavundla naye ke lapha na ke uMashudula ke nansi ke enye ke insizwa lapha na ke esencane ke ecula ke bona ke uMaskandi ke okuthiwa ke icika elihle. Ngempela ke lethi sombukeli ke ngeke uyisole mangabe uthathe ke indlebe yakho uyilalele ke ishaye ke ngempela ke umculo ke omnandi ohamba ngegazi. Awuyizwe nansi ke ingoma yayo. Siyabonga. Thank you.